sompaka kwasa ngimalele usile Sanibonani babukeli lo nyoka ethwala majike ijeqeza silwanisa amanzi siphephulwa umoya umnguni amen Mazibuko uyaphila mfowethu ngiyaphila mnguni ngiyaphila khehla lami selapha umoya siyawelapha umuntu siwelaphe emoyeni Mazibuko iconfidence uyithatha phe ukuthi uzokhuluma umuntu elapheke uyithathela lo ngoba yabona uma ukhuluma ngathi uhalela umuntu alapheke aselapha engakhanyisanga nokhanyisa for example ngaphiwa uNkulunkulu abantu bayasilahla thina kodwa thina sibathanda kangaka sikwazi ukuthi sizobaqaqela kuSolomon sibaqaqele imfihlo sibaqaqele izinkinga sibelaphe ekufeni sibelaphe ezibophweni nase emaketangeni belapha emakhaya behleli kuphi emakhaya kodwa bakhetha bona ukukhokhela ini uYouTube ukunokhokhela thina bakhokhelana uYouTube ukunokhokhela beyazi Mazibuko sibayeke abantu ngoba mhlambe abanye abantu abayinkinga oza kwethu ebolonto bazofika bathi yo into ijulile bayifihla befune abantu beze ezigodlweni zabo ukuze bazothola lemfihlo wena le confidence okwazi ukuyikhipha umuntu umelaphe lapho uthi uzophila kanjani ngoba isitifiketi sakho dala silahle mina ngane kwaNkulunkulu lokho enguphethe futhi akunakubulawa umuntu wenyama ngaphandle mayekuthi ubulala mina ngohamba nako ngakunika uNkulunkulu mina wathi uNkulunkulu wena uyokhuluma ngezwi abantu benjani basinde labo uyikhehla kimi lathi wena uyothinta impande abantu benjani basinde zabuyisa lukazi sathi wena uthinta amanzi abantu benze njani basinde sekupheleleke wathi uNkulunkulu ngiyokhuluma ngezwi bese abantu benza njani basinde wazi ukuthi kwafika izwi likaNkulunkulu lathi wena uyoduma wazi umhlaba wonke lasho kanje ngilele ebusuku lathi wena uyoduma waziwe umhlaba wonke ngamangala ukuthi usho ukuthini lo muntu ngamangala ukuthi usho ukuthini kodwa izinkomba zakho lokho akukhuluma ngiyayibona namhlanje so manje lo mbuzo ongibuza wona ubuza lelizwi likaNkulunkulu elathi kimi wena uyokhuluma ngezwi kubantu benze njani bephile akekho ukuthatha lokho impela Mazibuko ngoba ngibuziswa ukuthi yabo manje sesizoqala sibe sinabantu manje ngaphandle kwalo sinamatho vele sesinayo imbizo masiseke imbizo sesinayo vele yamaphupho so kahle umuntu la usenza ukuthatha umuntu uphila ngamanzi uphila ngempande aphinda phile ngomoya yebo yizo lezi zinto so mbukeli wena ulapho vuma enhlizweni yakho vuma enhlizweni yakho ukuthi masikubiza kwimbizo sithe kwenyanga kunembizo sithe evikini neviki kunamaphupho abahlaziyelwa amaphupho sithi isikhathi nesikhathi sonyaka kuba nembizo njalo namathomo okusho ukuthi lokhu ukhanda unyaka zinsuku ezikhanda iviki amaviki akhanda inyanga zinyanga ezikhanda unyaka kuthathu pheleleke ubukhosi yebo okusho ukuthi uSolomoya uphila umoya wamakhosi ukuthi sigodlo hayi sigubhu la usinda ngaphandle kwamafutha kodwa kuyenzeka ngoba kunemfihlo yamafutha kuphi emanzini nasezimpandeni futhi kunjalo siyakwazi ukuthi siphinde siphilise ngani ngamafutha kodwa awemvelo
asithatha oyilwane siwahlanganise nawe emvelo bese kusikhanda leyo nto esiyikhanda ngoba i-cooking oil ikhandiwa ngesihlahla sana sabhelila okusho ukuthi amafutha atholakala elangeni okusho ukuthi igold itholakala elangeni so manje kufanele ukuthi lento lesisebenzise Mazibuko asingene sisebenzise lento siyeke ukukhokhela uYouTube kwesikhokhela isolomoya ukuze likwazi ukuphakama bese libakhulu libukwe yiwo wonke ini umuntu umhlaba sibonile nje nabanye bathatha imfundiso zesolomoya akubukho kubi no kunjalo kubonisa kunjalo impela bathatha imfundiso kuyikuthi inkinga yabo iyodwa bafuna ukukhohlisa ngeimfundiso zesolomoya ini abantu ngoba akasho ukuthi njalo lokho engikhuluma nguthatha kuphi uSolomon akasho ukwenza okwakhe mase besuka abantu bethi hayi nalomama uyazi njengeSolomon akwesiye kuye noma lo baba uyazi njengeSolomon akwesiye kuye mabefika kuye ayikho lento kuye hayi kodwa ke Mazibuko lapho kuzodependa kumuntu ukuthi yena ithini into yakhe uyazi ukuthi khona abathwasa kungafanele ukuthi bathwase ngo example isuka ithini into yakho isuka ibatshela ukuthi anihlambulukile nini ukuthi uyongena entweni okungafanele ukuthi ube kuyo ukutshela ukuthi abantu bakho banjani bangcolile abahlambuluki abakwazi ukuxhumana nawe mabe baxhumana nawe bayagulisa impela okusho ukuthi nalowo ngeke ngize ngimsole mayizohamba ayikumama noma kulobaba okhuluma ngezinto ezithi ayifane nezeSolomon noma ezifanayo nezeSolomon ethi uyazazi uyitshenwe abantu bakhe angimsoli uzogijima ikhona ngoba uyitshena ukuthi lo muntu uyayazi lento akhuluma ngayo hayi Mazibuko asihlabele phambili impela sikhuluma ngani ngesihloko isihloko sikhuluma ngomama nobaba noma ngendoda yomfazi okusho ukuthi umoya wabesifazane nomoya wani obesilisa umoya wesibeletho nomoya wani wesebe okukutshela ukusobala ukuthi kunomoya emadodeni umoya wamadoda umoya wakuphi waphezulu umoya wabafazi umoya wakuphi waphansi umoya wesilisa umoya wakuphi waphezulu umoya wesifazane wakuphi waphansi kuza kanjani pho ukuthi owesifazane simbone esebuya kuphi phezulu ichaza kuza kanjani owesifazane indoda iqhwakele noma yembethe bese kwembatha owani owesifazane endodeni uyembatha kanjani indoda akwembuze lami nguni uma ufaka into phansi komhlabathi yenza njani leyo yaqhubeka phela bese yenza bese yabuna yes yonke into compost yonke into oyifaka phansi komhlabathi yenza njani yabuna ungabuya kanjani umhlabathi phezulu kwemvelo ungabuya kanjani umhlabathi phezulu kwezihlahla ungabuya kanjani umhlabathi phezulu kwabantu okusho ukuthi lo muntu njani ufile uthini Mazibuko sikhuluma ngobaba nomama sikhuluma ngomoya wesilisa nomoya wani wesifazane mhlawumbe sikhuluma ngomoya wesibeletho nomoya wani wesende imali Mazibuko masibuze umbuzo wrong ngiyabuza umbuzo wrong okupho okukhulu la between umoya wesilisa nomoya wesifazane uma ukhuluma ngokukhulu ukhuluma ngokujula kodwa manje ufuna ukuthi kunjani power lesingisi ufuna awulimi leyula lo ngithi mina uma awukho umoya onamandla unomoya onzulu that's all okay good okusho ukuthi umoya wenhlakanipho
awukho umoya onani onamandla akekho uNkulunkulu obani onamandla owusomandla kukhona uNkulunkulu onjani ukuhlanipha kukhona isanusi kukhona umntwana wenhlakanipho awukho umoya omkhulu kukhona umoya onjani ojulile okusho ukuthi uma into uzothi inkulu wena ukhuluma ngokuvuleka ngento ekwazi ukwenza ukusekela ukuphatheka nekwazi ukubona kahle nekwazi ukuthi ungakhona ukuyithinta ukhona ukuyishintsha uma uthi njani ngoba into enkulu inosize wayo impela into enkulu inani inosize so manje abesifazane banjani babanzi nokujula angeke kube ubanzi yena ubanzi nani nokujula okusho ukuthi kunemfihlo yamakhehla kuphi yebo kumuntu osifazane yebo siyavuma abaphezulu kanjani bangosomandla banamandla kodwa emfihlweni banjani banzulu banamanzi nabo yebo usokahlahle ulaka nani umlilo nani namanzi nomoya umlilo nomoya yebo so phansi umhlabathi nani namanzi so kahlahle mazibuko uthi umbuzo urongo ngoba akekho umuntu wesilisa phela ophelela lapho ukhona enyameni umuntu wesilisa kuphela kodwa emfihlweni yakhe ukhona ugogo noma khona owesifazane. It's not a right question ngenxa yokuthi ayikhandi umqondo ayiyona yemvelo into ephiyo woman pure man ayikho into enjalo ngoba ngiyazi ukuthi bazothi kusho ukuthi into abanivumelekile noma manje sibe kanjani avumelekile kanti yini eqhakele kulomuntu wesifazane izangazi yini eqhakele kowesilisa aze umuntu wesilisa nje yini eqhakele amakhehla kodwa lawo makhehla akhandwe yini abantu besifazane emfihlweni kuna lento yomuntu wesifazane kuphi endodeni kuna lento yomuntu wesilisa kuphi umfazi kodwa akusho lokho ukuthi wena sebenzisa ugogo endodeni ngoba once wabuyisa umhlabathi phezulu kwezitshalo kuzoba njani. Alright, asiqhube mazibuko umoya wesilisa nowana wesifazane kuthiwa kuyeke okwabafile kuhlale kunjani ufile kuhlale kwabafileyo ofileyo akahlale nabafileyo okomoya uphila phi emoyeni okwamanzi uphila phi emanzini kuza kanjani phona nizositshela ukuthi kunomuntu othwasa emanzini bathi phela bayathwasa emanzini ukhona nothwasa ezulwini ngoba phela izulu nomhlabathi noma nomhlaba ngoba umhlaba phela awukhandwa into eyodwa ukhandwa umlilo ukhandwa isisekelo samadwala nani nazo zonke lezi zinto ukhandwa amanzi ukhandwa izihlahla nayo yonke le ekuphi ekhona kuphi ezulwini ezulwini kunezinkanyezi kunenyanga kunelanga unazo kunomoya unazo zonke ukuhluka kwezigaba zomoya kuphi ezulwini kuza kanjani ke ukuthi kube khona umuntu othwasa phi emanzini bese engabikho othwasa ezulwini phela I don't know but bathi bathwasa emanzini okusho ukuthi ukuthwasa emanzini kunenkohliso kuphi phakathi kukho ikhona inkohliso khona into esingatshelwa yona kuphi lapha emanzini wabo wona intwaso ekuphi esemanzini ikhona into esingatshelwa yona ngoba kunomuntu ozothi uthwasa emanzini athi mina nginemfihlo yamanzi
kodwa mawusumbuza ukuthi yini imfihlo yamanzi athi afuna ukutshela athi ngeke ngikutshene imfihlo yabantu ba kodwa yena uthe imfihlo yabantu yasemanzini kodwa imfihlo yabantwana yakubo. Yingakho ke lamlithi ikhona lento esingatshenwa yona kuphi Ebihleli yabazi okusho ukuthi ezulwini abakhona ukufinyelela phezulu khona abantu abafinyelela khona babaliniwe abafinyelela ezulwini ngoba na umkhathi wawuyindlu yenhlambuluko kwakuyindlu yokusefa uhlukanise okwenza emhlabeni nozokuphila kuphi ezulwini kwakuyindlu ingakho umkhathi ungcola ngoba laba bantu abasafinyeleli kuphi phezulu ezulwini sebegcina emkhathini qedile. Ingakho ubezwa bethi bancinyana bayongena kuphi ezulwini abaningi bayoya esogwini bayogcina emkhathini baningi abantu abagcina emkhathini kodwa bethi bona banomoya wana wezulu qedile ngoba ayikho intwaso yakuphi yasezulwini ukhona intwaso yakuphi esemanzini bese buya umuntu ezothi yena unomoya wezulu kodwa uhambile wayokwenza wathi wasemanzini okukutshena ngokusobala ukuthi umoya wendoda unjani awuthwasa umoya kamama wenzani yashasha ngoba umama uzohlala umfundisa ingakho ngisho ingane izele ibandala kuye makufika ekhaya ngoba kufanele ukuthi njalo indoda ihlale kuphi iphezulu qedile ngoba indoda yakuphi yaphezulu umoya wendoda wakuphi esezulwini. Mhlambe umuntu mengazuyizwa lento ishoyo mazibuko uyocabanga ukuthi ucela abantu besifazane phansi lutho ungathini ke uma engathi njengoba thina hlezi sifunda uthi abantu besifazane bayafundwa abafundiswa amadoda bona bazoba yingane enganeni zabo oyichaze lapha ithini yonke ukuthi kuza kanjani ukuthi umuntu wesifazane abukeke njengomuntu ongathi siyamcindezela hayi umuntu wesifazane asimcindezeli udlala irole yakhe ngolimi lewula noma ngolimi lephuphu udlala irole yakhe endaweni yakhe phelile sekuphelele lapho umuntu wesifazane udlala irole yakhe kuphi endaweni yakhe yebo uma ukubuka iphansi nephezulu kwenziwa kwabalansiswa kwabe ngathi kuyalingana kodwa okwaphezulu kuyohlala phezulu okwaphansi kuyohlala phansi manje ke akusibuyeke akekho omunye umuntu ocindezelwayo akekho umuntu ocindezelwayo ngoba kulingene kodwa manje kusebenza kudlala irole yakho kuphi endaweni yakho kuza kanjani ukuthi umuntu wesifazane afuna ukususwa phansi ayodlala irole yendoda phezulu akwenzeki akumele ukuthi kuyenzeke kodwa bayanjani bayawenza abantu kuza kanjani ukuthi indoda ifuna ukususwa phezulu izodlala irole yakho wesifazane ingakho sikhandela omunye umoya nabanye abantu abazophila komunye umhlaba sigqokile ngoba uzoshintsha lo mhlaba okuyiwona ube enye into ngoba manje amadoda sengabafazi abafazi sebengani singamadoda moya wendoda nani wesifazane umoya wesilisa nowani nowesifazane mazibuko sakhuluma ngalento kancane not la uSolomoya sathi inkinga into ehlukanisa izinto kabili yebo manje wena uhlukanisa lo moya kabili uthi bukhona umoya wesifazane bukhona umoya wesilisa
kungaba yilokho yini enza thina abantu besilisa silo nabantu besifazane ngoba lo moya la uzama ukulwa, uzama ukulinganisa, yebo uzama ukulinganisa, ukhona ophezulu ukhona ophansi. Manje laba abaphansi bafuna ukuyohlala phezulu, abaphezulu bafuna ukuya phansi. Kanti lento ikutshela ukuthi ingane uma izalwa kufanele ukuthi zibalance ukuze ikwazi ukwenzana ukuhlanza lokho okuphezulu nakuphi nophansi. yebo, ngokulandela umgomo wokuphi ophezulu, ngoba ophezulu kongamele okubonke ophansi. qedile akekho ucwaswayo la, akekho ucwaswayo. Hlala lapha owabekwa Khona hlala ube yilo muntu odalwe ngayo ewuye. bazothi abanye kukhona ilento za abantu laba abane zitho zomzimba ngaphakathi babe nesibeletho kodwa ngaphandle Inkinga leyo, babe ne inkinga leyo ikhona qala into enjalo. ikhona. Okay. Inkinga leyo, inkinga enjalo ekhona leyo edinga ukwenziwa Ukwelashwa. ukulungiswa. Inkinga leyo Hayi ukuthi umuntu uyisitabane. akekho umuntu oyisitabane, akekho futhi umuntu odalwe isitabane, akekho ilesbian, akekho futhi odalwe yini awayi lesbian. inkinga ukuthi akenzelwanga izinto zengane enjani Zemuntu eseyingane bese khula lento nayo iyenza njani mayikhula ikhula naye igcine isithatha ini umzimba wakho indawo, igcine isibulala ini umqondo. imtshela ukuthi uyini Uyisitabane. imtshela ukuthi uyini uyilesbian lento le. Kanti ifuna ukugotshwa, lifuna ukubunjwa liseva, lifuna ukugotshwa unjani lo muthi Usemanzi. ngoba size sathi ayikho into okuthiwa yuthungo lwenkosazana, kuthiwa yuthingo nani Nenkosazana. sisho njalo, okusho ukuthi uthingo lubili lulodwa, lukwazi ukuqonda lukwazi ukugoba ngoba lusenjani, luyisigcobo esinjani esisesincane esengakwazi ukuthi usiqondise wakhe iperimeter, usengakwazi ukukhanda umhlaba wakhe iqhukwana Yeah. noma irainbow ngalo, okusho ukuthi uthungo nani Nenkosazana. okusho ukuthi inkosana nani Nenkosikazi. nenkosazana, Nkosazana. okukutshela ngokusobala ukuthi uma kuluthungo usanga kwenza noma yini, kodwa mase kulugodo akusakwazi ukushintshela. Lento ngangayicabanga ngangizwa abantu lento yethingo nenkosazana. Masibuka irainbow le sibiza ithingo lenkosazana. Sibuka ilight. Sibuka umoya, sibuka amanzi, kuthathu ubukhosi. Kodwa leyanto le ehlukanisa imbala ikhona nakumsindo. Yebo, Sifike sibiza nge-infrared, nakho sibize ngo-gamma rays, yabo sibizwa nga-ultraviolet rays. Asabuki lapha ini ukukhanya, sesibuka ini umsindo ne-wave, ama-wave. Kodwa masibuka i-light sibuka ini, sibuka lelandiki lela eliwuthingo. Masibuka umsindo lo sibuka isililo somuntu wesifazane, sibuka isililo somuntu senkosazana. Kodwa la kusuka khona kunjani uhlangene yini hlukana la thina engane. Ubhekeke lapho ukuthi kungani abazali mabezele indoda noma indodana bese beyajabula bethi ikhaya lenze njani livukile ikhaya, okusho ukuthi mawuzele owesifazane ikhaya linjani lifile, uhlala ekhaya lake lo wesifazane elila
ekhaliswa yini ukuthi kungani athandwe loya noma abaluleke. Ingakho nje namhlanje babona besifazane bethi banemizi yabo namhlanje ngoba yebo bafuna ukuyilinganisa nalengane yakwabo ethandwayo noma ezokwazi ukukhandana ikhaya, kodwa ikwazi ukulikhanda ikhaya ingamthathile owesifazane phela ingane mfana ayikwazi ukukhanda ikhaya kayise ingamthathile owesifazane, okusho ukuthi naye ngoba elila nje uyokwazi ukuyokhanda ikhaya ngoba ethathwe owesilisa. Manje yini ayifunayo? Kungani befuna ukuzikhandela onkulunkulu babo ngoba badala umonakalo okuzala izingane ezizitabane okuzala izingane engama-lesbian ngoba bona bafuna ukuyilinganisa nabantu besilisa, kanti imvelo iyakwazi ukuyilinganisa yona. Mazibuko wathi izipho zala emhlabeni, izipho ezisuka kwabantu besifazane, izipho sogogo zinalento ukuthi kumele iqale zihlanjululwe ngoba ngisho nje. Now why ngisho lento is because lokuhlukana kwalomoya womakhehle uma lomoya wokhokho nomkhulu lama infrared nama rainbow ahlukana la kwi-earth kuphela. Yebo, la kwisibeletho sikamama kuphela. Yebo, yilento kumele thina siqale sihlambulule lento ukuze iziveze ukuthi yini singayithathi njalo. Ngone kusemsusa Nkungu la kusemsusa salisho kahle leli gama ngoba lizohlanza umqondo, livula isolana lomoya eGoli kuphezulu kukomkhulu emakhosini yebo kukwaguqungene endlini yamakhosi yebo, kodwa la sizohlanza siphethe ithunywa zabantwana siphethe ithunywa zabantwana siphethe ithunywa zamanono, inono lihlale lapho kunjani ngcole khona. yebo Mbukeli buza lapho odinga ukubuza. Sinama platforms njengolimi lesingisi noma mhlambe sinendlela zokufundisa. Sinama platform ngolimi lezibhubhu shona olimi lezibhubhu. Platform yokuqala ile elapho comment section, platform yesibili imbizo, platform yesithathu ama-toss. Yes, siyacela nivume ningalwi yebo ukungena kulezi zinto zizingane kulezi igaba zontathu yebo ukuze nikwazi ukwelapheka ngoba bakhona abazolashwa yiSolomon iYouTube, bakhona abazolashwa imbizo, bakhona abazolashwa yini itho. Zintathu lezi zinto. Vuma impela. Vuma. Into esabisayo la emsusa Nkungu, lo moya uyaflowa ngolimi leyiwula. Ugijima kakhulu. Unespeed. Ukufast lane ngolimi leyiwula futhi. So zama ngempela ukuthi uzama ukuxhumana nabantu bakho ukuze bakuchazele lento yenzayo. La msusa Nkungu ayikonakele kakhulu. So ngempela ngazo la msusa Nkungu kusuke konakala kakhulu le msusa Nkungu. Mazibuko uyabona mawuxeka ayosala endleleni yogugela emgwaqweni njengethayile emoto uyosala ngempela. Mawuxeka la ayifuni futhi ukuthi inkulumo yala msusa Nkungu uyithathe uyise enyameni. Ithathu uyise emoyeni, ibanise emoyeni bantwana bethonga ukuze niyokwazi ukusiqonda. Nizokwazi futhi ukuthi le nkulumo niyizwe. Ngoba ngeke uyizwe mawuzoba senyameni ngoba manje uzothi uhleli lapha ekhaya uthi uyayibuka uvela ukhala. Uvela ukhale uma uyibuka unayo lenkinga esikhuluma ngayo uvela uyishaye phansi. Futhi ke leyo nto leyo iyokwenza amadoda kakhulu ngoba sesalawulwa abantu besifazane. Salawulwa abantu besifazane. Asisho ukuthi umuntu wesifazane akangabi nawo umbono.
kodwa akangafuni ukulawula izinto eziphethe Mathathe indawo yakhe. makathathe indawo yakhe makahlale lapha bekwe Khona. ukuze izinto zakhe ibe njani uzeyilunga sikwazi ukukhulisa lezi ngane zethu ngoba sikwazi ukuyikhulisa lezi ngane zilawulwa abafazi Uthingo nenkosazana. lento ikhandwa imimoya emibili umoya womuntu wesilisa nomoya womuntu wesifazane Kodwa mothi uyayibuka yini oyibukayo ubungathi indoda ephambili ngokubona irembi kanti awuqondi ukuthi ukhona la way. ubona umfazi phela ubona umfazi inkosazana ilamakhalakhala No sengisho ukuthi masibuko abantu babona the light ababoni ini the sound. oh yeah Bacabanga ukuthi kahle kahle ilight eqhogele ekhiphe lembala kanti cha ngala umoya namanzi nayo light ukuthatha kuphi kuyo leluthingo nani umoya omkhulu akuyona iconversation yethu yokuthi sizame thina ukusehlukanisa abantu besohlukanisa umkhulu uyena mdali wethu sonke masiye ukubanga singabanga into engekho ngelinye ilanga siyokhuluma ngamagama mboleko ngelinye ilanga sina umngoma siyokhuluma ngamagama mboleko ukuthi ama-topic noma izihloko zasemsusankungu ziyacasula ziyakwatisa masibuko abantu bakuthola mfowethu ngitholakala eThekwini emsusankungu la isikhona eGoli ngitholana kwaGuqungene endlini yamakhosi eZolamdeni eKapa ngitholana eKhayelitsha bese kuthi ke eMpumalanga nase Ntshonalanga uyotholakala ezimpophumeni kuMathosa amen